Cha, bengingasho kanjalo. Waze wamuhle ntombazane. Kanti khululeka, ngizokusiza uma ifuna ukushawa awuzwa. Ngangigcina ningabangani kwenzakalani? Ya, siseyibo. But for wena, ngamjikela. Wait, you sell out? Cha, angilona i-sell out. But for wena, ngaba yilo. Ufunani ngempela wena? Ungabi personal, ngizokuvikela mina. Okay, shuthi mina nasi sizosebenzisana-ke. Kuzoba mnandi la. Awusuka madoda, unjani kodwa? Uma nje waqala wangishela, ngizokufuthana nayi dubu. Hayi bo. Usuke endleleni yami gokorosha. Ingane ngibiza ikokorosha. Ingane ngizoyibamba. Wena ngane ngizokubamba. Sengihambe ibanga elide, elide mama. Nginohambo. Ngeke ukhole baba. Khona ingane engiyificile izolo ekuseni. Enhle mfana wami. Bathi sengizoyilekelela uma ifuna ukuyishaya. He, wazawufana ntambo. Phela kula ntombazana ngenza noma yini for yona. Cha, usemathandeni yona. Thola ukuthi yona ayikho lapho khona. Le ngane yasifela. Izwa ngami wena. Futhi ufuna ukuyishaya namhlanje. Khululeka, ngizokuphelezela mina. Okay, asambe. Yazi angathi ngizoshela kanjani. Angifundisa phela. Lapha bofika ukuthi dudlu madolo wanyoka. Hayi ba, sakudala leso. Phela manje kushela ngesilungu. Hayi futhi yekela. Hawu, Bekufanele nangane kubiza ngekokoro. Vele wasilutho. hayi wena, umngani wamanga nje. Hayi ngiyadlala sami. Wathi umama phambili ngey'ncwadi kunabafana ngoba abafana baletha iy'ngane. Mina ngibazonda abafana nje. Mangabona bona ngavele ngihlanze. Ngiyakuzwa ntombazane. Ladies mantombazane. Nkosi yami, bengizoza nje kuwe mina mase ngidinga. Uyabasi? Awuthule wena nekhanda lesithupha. Hayi mina sengibona ukuthi uvele siyiqedele inkulumo yethu. Phela sayishiyile. Yazi bengithi uzoqoma mina wavele waphaphala. Hawu, ngiyadlala. Kade usadlalisi wena. Ngishilo nje ukuthi mina nasi sizosebenzisana. Hayi ngiyakuzwa. Manje ke mngane wakho ungitshela ukuthi wena wayishaya ngami. Hayi bo. Yazini? Mina ngibona ukuthi vele kungcono ukuthi mina nawe sithandane. Hayi bo bhuti. Mina ngizoba uRomeo, wena ube uJuliet. Sengalenza nje mina ikokorosha. Nina abafana niyafana nonke. Cha, asifani. Bese sisebenzisana kahle, sibe sithandana eceleni. Sebe sithi thandane kancane, singakujahi. Awusuke la futhi ungibangela isicefe. Nkosi yami, kanjalo nje. uRomeo noJuliet. Sorry bandla, ufike kwabaroma. Awu sakuthola ukuthi sibayeni. Awusafuna inquba sifuna ukutshala. Awukho nemakini, ngizwile futhi wena ukuthi usungijikelile. Ayi ayi amanga ke lawo. Futhi noma ungabuza nami ngithayile. Yini ke lo hamba naye umuntu? Umuntu ushaya mese kunje. Ungafisi mfanami, ngoba nobuso obumunce kanjena nje ngiyakudabukela. Bafethu, ngcono iyede eniyenzayo. Indlela yokubingelela umuntu ongamazi leyo. Thula wena, sekudlulile lapho. Awuzwa, ngidinga usizo lwakho. Khuluma. Wathi uma khona ingane engidlulayo kumele ngize kuwe. Ubani loyo? Okuhle, le ngane ngayifuni. Manje ke ngesitela ngikuphathe kahle. Khuluma bhuti, ave kubani nomlomo wakho usuwesi. Awuzwa wethu, wena ngathanda ngibe personal. Cela uyeke into yakho. Ngikusize noma Yazini, ngithe le ngane ngizoyivikela noma ifuna ukuyishaya. Wena wenza kanje wayishaya bese mina ngayivikela. Mhlawumbe izokhetha. Icebo elihle ke lelo. Hawu, suzelani ke manje? Ngiyaxolisa abafethu. Ya ntombazane. What is this? Yini ubona amatsheni sisi? Ufunani sisi? Sizowenza itelula la. Mayikuhlula izoba nzima. Uyoyamqoma namhlanje ngikani. Ayi umdlalo ke lo angithi. Wesisabathu asiporekile njalo thina la. Hayi angifuni. Ayike. Wena ngane wangibizelani nkokorosho? Yabo, ngasho ukuthi ngaba Spiderman for wena. Ngiyabonga ngisizile. Usale kahle. Ngiyacela. Ngisho ungazama kanjani angeke ungithole mina. Mazana kanjani phela? Hayi ibhadi leli. Siyafana ndoda. Ayikho lento. Awayewa amantombazana. Asihlale ekhanda lakho wena. Sengikubone kahle. Namanje ngisasho abalenzanga iphutha ngokubiza ngenkokorosho. Angithandi njalo yoyo. Kasi ngenze njani ukuze ngithande leyangane? Ayikho enye indlela. Wena uhluleke ukuzithemba nje. Yebo, sacela ukukhuluma nawe. Manje mina Ungenaphi ke wena lapho? Awubona umlomo wakho. Khuluma awuzi, ufuna ukuthini? Ungijikelele. Hawu awuzi, behlelile nje. Angithi niyabona ukuthi nina abafana nibheda kanjani. Hawu awuzi, ungabi personal. Yonke into personal. Hayi, awume manje yoyo. Okay, sengithuleke. Igcina iqomuleke. Phela mina angikwazi ukushawela ubala. Ya, gcina ngiqomile. Sawukhona wami loya. Unesho? Ya, nginesho. Iphade lami la. uRomeo nanguJuliet. Cha makunjalo ucela iproof. Iproof? Ya, iproof. Sifuna ukubona umqabula namhlanje sonke. Hayi okay. Ya wena mfana, hamba ubiza wonke umuntu ohlangana naye sobuka umhlolo. Unesho ukuthi ubiza wonke umuntu? Ya, ngibize wonke umuntu. Muphi usingaye pho? Ngathi mnandi la. Manje nawu serious uzobuka ingane eqabulana. Angina choice nami ngibiziwe. Idinga popcorn le moment. Siyabonga ngabafikile emcimbeni kaYoyo no-Okuhle. Usichithela isikhathi sisokwenzani la? Ungabusabuza. Bonke abantu abagcwele la bazobuka thina. Ukuthi senzeni? Bazobuka thina siqabulana as Romeo and Juliet. Khululeka, ngesujaha sothi qabule bese siyayingana. Kanti kwenzakalani la? Seyiqalile-ke ithandani, seziyahlekisa. Siyathandana thina. Ungajahisi, woza. Ungangijwayeli kamina. Ayikho lento sami.